Incwadi kaJakobe, ngesingisi igama lakhe nguJames. Uma ubheka isiGreki, uzobona ukuthi igama lakhe u-Iyakhabhos, okuhumusha igama lakhe lesiHebheru, Yaakov. Yingakho izihumusho zakudala nezintsha zibiza igama lakhe uJakobe, futhi yilelo gama esizombiza ngalo kule vidiyo. Kepha-ke, baningi oJakobe eTestamentini Elisha. Ababili babo baseqenjini labafundi bakaJesu abayi12. Kepha le ncwadi ivela kuJakobe owayengumfowabo kaJesu. Sifunda ngale ndaba kaJakobe encwadini yezenzo nasezincwadini zikaPawuli. Emva kokuba uPetru esukile eJerusalema ukuyoqala amabandla amasha, uJakobe umfokaJesu wavuka njengomholi ovelele ebandleni elikhulu eJerusalema. Lalakhiwe ikakhulukazi amaJuda obuMesiya noma amaKristu. Lona kwakungumphakathi wokuqala wamaKristu, futhi siyazi ukuthi ladlula esikhathini esinzima eminyakeni engama-20 sokuhola kukaJakobe. Kwakunendlala eyaholela ebumpofini obukhulu esifundeni. NalamaJuda obuMesiya ayeshushiswa ngabaholi bamaJuda eJerusalema. Kepha kukho konke, uJakobe wayaziwa njengensika yebandla laseJerusalema. Wayaziwa futhi njengomenzi wokuthula owahola ngokuhlakanipha nesibindi, kwaze kwaba sekubulaweni kwakhe ngesihluku. Manje kule ncwadi sinefa lemfundiso kaJakobe nobuhlakani obufinqiwe kwahlanganiswa kwaba umsebenzi onamandla. Incwadi kaJakobe iqala njengezinye izincwadi. Ubingelela onke amaJuda obuMesiya ayehlala ngaphandle kwezwe lakwa-Israyeli. Kodwa lena ayifundeki njengezincwadi zikaPawulu, lapho ibhekana khona nezinkinga ezithile ebandleni lendawo. Okunalokho, le ncwadi iyisifinyezo sobuhlakani bukaJakobe sanoma yimuphi umphakathi wabalandeli bakaJesu. Umgomo kaJakobe akukhona ukufundisa ulwazi lwenkolo olusha. Okunalokho ufuna ukukuzamazisa aphonsele indlela yakho yokuphila inselelo. Ukuhlakanipha kukaJakobe buzalwe imisuka emibili. Owokuqala, imfundiso kaJesu ngempilo embusweni kaNkulunkulu, ikakhulukazi intshumayelo yasentabeni, ayicaphuna futhi ananele kuyo izikhathi eziningi. Ukhiye wesibili ongumthelela, ubuhlakani beBhayibheli bencwadi yezaga, ikakhulukazi inkondlo kuzaga zokuqala kuya kwezishagalolunye. uJakobe empeleni wakhula noJesu nencwadi yezaga. Ngakho manje imfundiso yakhe isizwakala njengabo. Igxivizwe ngolimi labo kanye nezithombe zabo. Incwadi igcwele izinkulumo ezimfushane ezinenselelo yokuhlakanipha, ezigcwele izifenqo nezisho ezilula ukuzibamba ngekhanda. Eqinisweni, uJakobe ubizela umphakathi wobuMesiya ukuba uhlakaniphe ngokuphila njengokusho kwesifinyezo seThora sikaJesu, ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Umzimba wencwadi usesahlukweni sesibili kuya kwesesihlanu. Ziqukethe izimfundiso eziyi12 ezimfushane, ezibizela abantu bakaNkulunkulu ekuzinikeleni ngenhliziyo yabo yonke endleleni kaJesu. Konke ndawonye, akwakhi umbono owodwa osemqoka ngendlela engumcingo. Imfundiso nemfundiso izimele ngokwayo bese iphetha ngesiqubulo. Kodwa zonke lezi zimfundiso zixhumene emazwini nasezindikimbeni ezingukhiye eziphindiwe. Kuyamangalisa kakhulu. Ekuvulweni komzimba wencwadi kunezimfundiso ezimbili. Kuqala, ngokukhetha nothando, uJakobe uveza ukuthi sibakhetha kanjani abantu abayinzuzo kithi, bese singabanaki labo abangeyona, isikhathi esiningi ngoba bentula. uJakobe uthi, lokhu kuphambene nothando ngendlela uJesu aluchaza ngayo. Ube eseqhubeka ekhombisa ukuthi ukukholwa kweqiniso kubukeka kanjani, nokuthi akubukeki kanjani. Uthi, uma umuntu ethi unokukholwa kuNkulunkulu, kepha angabanaki abantulayo noma abampofu, ukukholwa kwalowo kufile. Izenzo zabo zikhaphela lokho abathi bakholwa yikho. Ukukholwa kweqiniso kuholela ekulaleleni izifundiso zikaJesu. Manje, emzimbeni wonke wencwadi, sithola izindawo ezintathu ezahlukene lapho uJakobe akhulisa khona izimfundiso zikaJesu mayelana namazwi ethu. Siphimisa ubuhlungu phezu kwabantu, bese futhi ngomlomo munye sidumisa uNkulunkulu. Kumoshakele. Okunye futhi, sihlulela abantu siphinde futhi siyobahleba. Futhi sihlanakazela iqiniso ukuba sizuze. Indlela esikhuluma ngayo ngabantu ivula intuba ezinhlizweni zethu, nasezisekelweni zezimiso zokuphila kwethu. Amazwi ethu akhuluma iqiniso langempela ngesimilo sethu. uJakobe futhi uyakholwa ukuthi umphakathi wombuso kaNkulunkulu, njengoba uJesu afundisa ngawo, uhlobo lwendawo lapho kwehlukana okudalwe ngamazinga engcebo nesimo senhlalo kubulewe khona. Kuqala uxwayisa ngempakamo engadalwa ingcebo kubantu abakholwa ukuthi imi kuze kube phakade.
Uthi chabo, ngelinye ilanga ingcebo yakho iyobola njengawe. Ngokuqhathanisa, abantu bakaNkulunkulu kumele baphile ngokubekezela nasethembeni lokubuya kukaJesu ukuzoqondisa zonke izinto. Lokhu kumele kukhuthaze impilo yokukholwa egcwele umkhuleko. Manje, le ngxenye yencwadi, zonke lezi zimfundiso zinamandla kakhulu ukudlula isikhathi esinaso kule vidiyo. Eqinisweni, zifunde zonke futhi ngesineke. Manje, phambi kwalezi zimfundiso ezihlakaniphile eziyishumi-nambili, kubekwe isahluko sesingeniso. Singukugeleza kwemihosha yezimfundiso zokuhlakanipha neziqubulo, futhi zakhelwe ukufinqa imibono esemqoka yencwadi yonke. Lesi sahluko empeleni sikwethula kuwo onke amazwi angukhiya nezindikimba ozohlangana nazo esahlukweni sesibili kuya kwesesihlanu. UJakobe uqala ngokuthi uyazi ukuthi impilo inzima ngenxa yalokho adlule kukho. Ekugcineni, wafela ukholo, kungesikhathi eside ebhale le ncwadi. Kepha uyakholwa ukuthi izivivinyo nobunzima bempilo empeleni yiziphiwo eziyindida ezizala ukukhuthazela futhi zakhe isimilo sethu. Naphakathi kwenhlupheko uNkulunkulu angenza umsebenzi omangalisayo kithi, futhi asisize ukuba siphelele futhi sanele. Manje, leli gama ukuphelela empeleni libalulekile kuJakobe. Uliphindaphinda kasikhombisa encwadini. NgokweBhayibheli kusiHebheru nakusiGreki, leli gama lisho ukuphila impilo ehlanganisiwe ngokupheleleyo, lapho izenzo zakho njalo zihambisana nendlela yokuziphatha nezinkolelo owazemukela kuJesu. UJakobe uyazi ukuthi empeleni iningi lethu liphila njengabantu abaphukile, kunokushayisana okukhulu esimilweni sethu. Sonke sisengozini ngaphezu kokucabanga kwethu. Kepha uNkulunkulu usemsebenzini wokubuyisa abantu abaphukile, ukubaphelelisa. Kuqala ngokuhlakanipha, amandla okubona ubunzima bami ngeso elisha. uNkulunkulu uzopha ngomusa lolu hlobo lokuhlakanipha kubantu abakucelayo ngokukholwa, ngaphandle kokungabaza isimilo sikaNkulunkulu. Lapho siqonda ubuthaka nobuphansi bethu phambi kukaNkulunkulu, siphoqelekile ukukhetha phakathi kokukhathazeka noma ukwethemba. Ukuhlakanipha kweqiniso kusho ukukhetha ukukholwa ukuthi uNkulunkulu ulungile naphezu kwezimo zami. Ngakho-ke, uma kungubumpofu lobu obukuphoqelela ezikhathini ezinzima empilweni, uJakobe uthi, zama ukubheke njengesipho esikuphoqa ukuba uthembe uNkulunkulu kuphela. Ngale kwalokho, ingcebo iyadlula. Konke kuzodlula njengembali eqhakaza kuse isibunile. Ngakho uma sifikelwa izikhathi zobunzima, ungamgxeki uNkulunkulu. Okunalokho, vumela izimo zakho zikufundise lokho uJesu akufundisa ngesimilo sikaNkulunkulu, ukuthi uBaba unomusa, ukuthi ukhona ukuhlangabezana nathi ebuhlungwini bethu, nokuthi uthembekile. Nguye uNkulunkulu, ngoJesu, osinika ukuzalwa kabusha, ukuba sibe uhlobo lwabantu abasha abangabhekana nokuhlupheka kwabo ngethemba eliphelele kuBaba, njengokuba uJesu wenza. Lobu buntu obusha into esifumana uma singalaleli kuphela izwi likaNkulunkulu, kepha uma senza elikushoyo. uJakobe lapha ubiza izwi likaNkulunkulu ngethora yenkululeko epheleleyo. Lapha ubhekise emyalweni omkhulu wethora, njengoba udluliselwe kithi ngoJesu, ukuthi usikhulule ukuba sithande uNkulunkulu nomakhelwane wethu. uJakobe uyasibonisa ukuthi lolu hlobo lothando lubukeka kanjani. Lusho ukukhuluma nabanye ngothando nangomusa, kusho ukukhonza abampofu, futhi kusho ukuphila ngokuzinikela ngenhliziyo yakho yonke kuNkulunkulu yedwa. Manje usuyabona ukuthi lesi sahluko sokuvula siqukethe kanjani onke amazwi angukhiye nemibono ehlolwe ngokujulile ezimfundisweni eziyishumi-nambili esahlukweni sesibili kuya kwesesihlanu. uJakobe wazicwilisa ekuhlakanipheni kukaJesu nokwezakha. Usesinike isipho esikhulu kule ncwadi yokuhlakanipha kwakhe. Lokhu kwakhiwe ngobuchule obuhle obuhlaba ezibilini kulabo abafuna ukulandela uJesu. Yilokho incwadi kaJakobe emayelana nakho.